Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siyambonga, siyamdumisa zindlalifa zezulu. Siphuma-ke kwimpelasonto ebiyinde inomsebenzi, sabona amandla kaNkulunkulu enqoba. Isitha sihlasela, babonile-ke abanye laphaya ku-YouTube, bezwa ku-WhatsApp. Ngomgqibelo hhayi kwakungahambi kahle. Kodwa-ke ngiyambonga uNkulunkulu wami kakhulu, uNkulunkulu wethu. Ngiyaxolisa ukuthi ngithi wami. uNkulunkulu wethu enimkhulekayo nangikhulekela, bangikhulekela ezakheni ngawucela umkhuleko. Ngempela bese kungasahambi kahle. Bakhuleka abazalwane abuya amandla. Noma-ke ngasho mayela sengihlezi phansi. Kodwa nje siyambonga uNkulunkulu kakhulu, impi yayinkulu kakhulu. Mangaxoxela ngoLwesihlanu sihamba nomama ngoba sasuka ngoLwesihlanu la salala khona. Iy'ngozi ezimbili uNkulunkulu asibiyela kuzona ziwu-2. Yona le yesibili i-truck yayi-overtake-a igijima kuma-humps, kwakungenzeka noma yini, sabhleka, sacisha ukuma noma sama angisakhumbuli. Sesilinde kona ukuthi vele igibele phezu kwethu, kodwa ngomusa kaNkulunkulu. So izimpi zazinkulu kakhulu ngale nkonzo. Akumangalisi ukuthi uNkulunkulu usebenzile ngayo ngale ndlela. Sasuka nje ekhaya kuyizimpi, kabili sicishe singene engozini, iy'moto ziqonda ngqo. Imoto enye, i-truck lena enye, ayiyayiqeda-ke i-truck. Kodwa uNkulunkulu wethu esimkhulekayo ekhaya lezwi, esihamba naye, waphakamisa isandla sakhe. Siyabonga kakhulu, kakhulu kulabo abasikhumbulayo emkhulekweni yabo. Abenza abaseKolose chapter 4, uverse 2 kuya ku-6. Lifunde uma ungalazi. AbaseKolose chapter 4, suka kuverse 2 kuya ku-6. Nisikhumbule ngalelo verse. Sibonga kakhulu abantu basezakheni abasiphatha kahle. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu umama Shabalala, umama uEza, usanelisiwe uma ukuthi ngisalisho kahle igama lakhe, nethimu yakhe yabefundisi ababehlela yonke into. Awu, sajabula kakhulu, kwakusezingeni eliphezulu. Abangenayo-ke ku-YouTube babonile. Angicele ni-subscribe ku-YouTube bazalwane, subscribe-ani nani lapho eMnambithi ezakheni. Umuntu omsharela inkulumo yakho noma uvelile ku-YouTube, nawe subscribe, naye umtshela subscribe ukuze athole iy'nkonzo zasekhaya lezwi. Siyabonga kakhulu, saphatheka kahle. Nangesonto sesisebhrentshini laphaya eKids Primary School ngoba ilapho labekhonzela khona edolobheni. Sajabula kakhulu, siyambonga uNkulunkulu ngemkhuleko yenu nanempatho esaphatheka ngayo. Nabo bonke ababekhona kwakudelike nebranch yaseBergville. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu ababusise. uNkulunkulu anibusise nonke ekhaya lezwi, nonke entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Hey, safika-ke ekhaya. Kwakune-surprise yayikhona, angizoyisho. Lalela inkonzo yaSunday, uzoyizwa i-surprise. Inkonzo yaSunday, uzoyizwa i-surprise. Hhayi, sathola i-surprise nomama ekhaya eyenziwe yibandla. Hhayi-ke angidlule, sengidlulile mina. Mase ngithe ngidlulile. Wena nje lalela inkonzo yangesonto noma uyibuke ku-YouTube, usubscribe. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngidizelele kulokho engiqeda kukukhuluma ukuthi bazalwane ngendlela engibhizi ngayo, kusiza ukuthi ibingekho appointment yasekuseni namhlanje. Besiyothenga, ngithenge ama-toilet angu-17 nama-connections akhona, kwathi 34,000. Ukuthenga lento kusithatha isikhathi, sashaya isikhathi somuntu akekho. Ngaze ngafika la sekuzoshayisa owesibili, naye akangafona. So ngiyabuka nje uWhatsApp, ngithe nje qhakalazi kancane. So-ke ngendlela okwenzeka ngayo angifuni ukunikhohlisa. Angifuni ukunikhohlisa. uWhatsApp uzokupha-ke nje
ngithole lelo thuba ngiphendule okubili okuthathu, hayi uzopaka abazalwane, ayikho into engizoyenza, iphasika fanele ibe sesimweni esifanele. Angiphathi-ke abama-VN, hhayi abama-VN, hhayi abeke phansi umoya, kodwa onke lawa angena engingakasithumeleli ingakasho ngizowaphendula onke lawo. Kodwa emva kwalokho nje uzoqhubeka ayilethele i-VN, uyoyithola nje impendulo ngaleso sikhathi. Imikhuleko nayo ngimnikezile nonke, so ngicabanga ukuthi akekho ozoba nenkinga yento ephuthumayo. Kodwa phela vele angisiyena uNkulunkulu. Uma unento ephuthumayo, guqa ngedolo, utshele umdali wethu, uyena owenza izinto. Siyabonga kakhulu. Kodwa abaletha abantu baqhubeke babalethe, nababhukhayo baqhubeke babhukhe. Kodwa nakho hhayi ukuthi kuzoshesha, ngoba ngizosebenzisa ithuba engilitholayo. Ngiyehla ngenyuka, omakhi bafuna lokhu, plumber ufuna lokhu, electrician ufuna lokhu. Kuyasetshenzwa. uNkulunkulu asisize, lishaye phasi sesiqedile. Kodwa enye yezindlu sengigivaphile, ngeke sisayiqeda yokulala. Kodwa kukhona esizama ukuthi mayiphele. Mkhulu umsebenzi. So ngixoleleni bazalwane, ngiyazi niya-understanda, nizongixolela. Ngiyanithanda emakhaya, ngiyanithanda ku-YouTube, ngiyanithanda ekhaya lezwi, ngiyanithanda kakhulu. Ngiyacela-ke siguqe sikhuleke siye enkonzweni yanamhlanje, siqale isihloko esisha. Ngizokhumbula ukuthi ngoJanuwari uNkulunkulu usinikeze izinto eziwu-5 okufanele sizikhulekele. Okokuqala, i-spiritual growth, ukukhula kumoya. Okwesibili, ukukhula ekumazini uNkulunkulu, spiritual knowledge. Okwesithathu, ukuphenduka okusuka ngaphakathi, repentance, spiritual repentance from within. Number 4, besikhuluma ngaye-ke ukungcweliswa ngezwi, sanctification by the word, ngoba izwi liyiqiniso. Siqala isihloko esishayo ku-point number 5, unity in Christ. Sizokhumbula ukuthi leli uphinde wabuye ubunye kumkhosi wethu esikuwona ka-10 days njengamanje. Bubuyile ubunye, sikhulekela ukuthi uNkulunkulu number 1 abe kanye nathi kuleli phasika nasemabandleni onke, ngoba kufanele ngikhohle ukuthi ekhaya lezwi khona amabandla ahlukene. Sinikhulekela nonke emabandleni enizoba kuwona ukuthi uNkulunkulu abe nani. Okwesibili, sikhulekela ukuthi ukuphepha nisaya enkonzweni noma senibuya. Sikhulekela ukuphepha nasemndenini yenu enizobe niyishiyile, uma kukhona esalayo nisaya ezinkonzweni iphephe. Okwesithathu, kokugcina, sikhulekela ubunye, zingabikho izimpi, kodwa sibe inhliziyonye kulezi iy'nkonzo. Ilokho esikukhulekelayo. So sesikhuluma ngobunye-ke, siqala leso sihloko namhlanje, uJesu Kristu Inkosi. Ngicela siguqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho ngayo le mini yanamhlanje. Ngiyacela ubeke phakathi kwethu. Siyabonga ukuthi usigcinile, wasilonda indlela yonke uhambweni ebesinalo ngempela sonto. Ngiyacela namanje amalungiselelweni onke esiwenzayo, sicela wena uhambe phambili usihole. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Bonakalisa-ke Nkosi amandla akho, khazimulisa igama lakho, uJesu Kristu Inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu, sizoya ezwini lethu elikhuluma ngobunye, maningi ngendlela emangalisayo. Angikholwa sizowaqeda, kodwa uNkulunkulu waziyo ngomoya wakhe ongcwele, ngoba uyena osiholayo. Sizofunda-ke ngokaJohane chapter 17, soqala kuverse 20 sigcine ku-26 okwanamhlanje. Kodwa mhlawumbe sizoqala-ke sidile nevesi. Kodwa ngifuna nje sikuthola ubunye ukuthi kahle kahle indima yobunye yini. UJesu, siyazi ukuthi uJohane 17 umkhuleko wenkosi yethu uJesu. Wayezikhulekela yena, ekhulekela abafundi bakhe, ekhulekela nathi esiyokholwa ngezwi elikhulunywa abafundi bakhe. Asiqaleke kuverse 20. John chapter 17. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo. Verse 21. Ukuba bonke babe munye, njengalokhu wena Baba ukimi, nami ngibe kuwe,
ukuba nabo babe kuthina ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Verse 22, nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphe bona ukuze babe munye njengalokhu thina simunye. Verse 23, mina kubona nawe kimina ukuba bapheleliswe ebunyeni ukuze izwe lazi ukuba wena ungithumile wabathanda njengalokhu ungithandile. Verse 24, Baba, ngithanda ukuba labo ongiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona ngokuba wangithanda kungakasekelwa izwe. Verse 25, Baba olungileyo, izwe kalikwazanga, kepha mina ngikwazile, nalaba bazile ukuthi ungithumile. Ngibazisile igama lakho, ngiza kubazisa lona ukuba uthando ongithande ngalo lube kubo nami ngibe kubo. Sizogcina khona lapho-ke. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Uma ungawulalela lo mkhuleko weNkosi uJesu uzobona ukuthi kuningi asikhulekelela khona. Kuningi futhi esingakufunda kulo mkhuleko sikhule kukho ngoba kahle kahle usasikhulekela ukuthi kube nje kodwa yithini esingakwamukeli. Yamukela lo mkhuleko, zifake kuwo nawe kube ngathi ubekhulekela wena ngoba vele ubekhulekela wena. Verse 20 engiqale wona uthi angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo. So ngamanye amagama uJesu wayekhulekela yena, abafundi bakhe nabo bonke abayokholwa ngezwi labafundi bakhe. Njengamanje sifunda incwadi ebhalwe uJohane umpostoli. Abanye-ke baye bathi umvangeli kanti umuntu oyedwa nje. Uyibhale le ncwadi eholwa umoya ongcwele. Ngamanye amagama kukhulunywa nami nawe ukuthi siyokholwa ngezwi elishunyayelwe uJohane, naye lithathe enkosini uJesu. So wonke umuntu ongilalele manje uyangena kulo mkhuleko, ukhulekelwe ukuba sibe munye njengoba inkosi uJesu imunye nobaba wayo. Kuyamangalisa-ke uma ubona ingxabano emabandleni. Kuyabangalisa uma ubona belwe emabandleni bebanga izikhundla. Kuthiwe-ke kubangwa izitulo. Bebanga izitulo ukuthi wena uhlala la, wena uhlala la. Wena ungayitulo kwami, hayi wena ukho ngaphezu kwami. Yini yona le? Uthi uJesu omkhulu kunani akakhonze abanye, akageza abanye izinyawo, yena umkhulu loyo. Uthi uma ningafani nalo mntwana ngeke ningene embusweni wezulu. Kufanele sithobe sibe phansi ukuze sibe munye. Yazi yodwa into ekushaya ubunye. Ubunye bushaywa ipride, ukuphakama. Athi umuntu akwenziwa kimi ukuthi. Abusekho ubunye. Mose nomina, umina, phatha mina ukuthi, phatha mina ngidla into ewukuthi. Phatha mina, umina uqeda ubunye. Umina nje uqeda ubunye. Uyami uqeda ubunye, uyami. Ifoni yami le, ukuthi kwami lokhu. Ubani uthinta ukuthi kwami? Lezo zinto ziqeda ubunye kubantwana bakaNkulunkulu, ngisho emndenini ekhaya kuyaphela ubunye ngoba khona lokhu akasibanibani nalokhu akasibanibani okungafanele kuthinte usibanibani. Uma ekhaya lakho ufake lo mthetho ngeke ubuthole ubunye. Ubunye butholakala ngokuthi sisherishe izinto. Ngakhumbula izwi kwizenzo chapter 2. Ngithembe ngizosheshe ngilithole. Sikhuluma ngani? Ngobunye bazalwane. Izenzo chapter, yebo, izenzo chapter 2 qala verse 42. Ibandla laseJerusalem baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli, nasekuhlanganeni, nasekuhlephuleni isinkwa, nasemkhulekweni. So babe munye, babe ndawonye, bahlanganyela
ekuhlephuleni isinkwa. Ukuhlephula isinkwa yizwi, ukushera izwi. They were one. Ilokho esikukhulekelayo nakulezi inkonzo esiyakuzona zephasika. Sibe munye ekuhlephuleni izwi nasemkhulekweni. Sibe munye ekukhulekeni. Kodwa sikwazi ukuba munye ekukhulekeni uma kukhona abantu abangafuni ukuvuma izono. Ngoba ngesikhathi sikhuleka sindawonye, imikhuleko yethu ishaywa imikhuleko yalo ongazivumeli izono. Ngakho-ke asibeni munye, senze into eyodwa, sizihlanze phambi kaNkulunkulu. Kukusiza ngani ukuthi ucele umkhuleko ukhulekelwe kodwa wena awukholelwa ekuvumeni izono? Kukusiza ngani lokho? Uyayifuna into kaNkulunkulu kodwa ufuna ukwenza izwi lakhe. Asibeni munye bazalwane. Sibe munye kuKristu. Sibe munye ekuhlephuleni isinkwa, sibe munye emkhulekweni. Hayi, yazi sengithole ngila kuZenzo chapter 2 verse 42. Ukudinwa inkosi mhlambe sesoqhubeka khona ngazi. Kodwa besikade sikuphi? Laphaya kuJohane 17. Lakhulunywa khona ngobunye. Athi angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi lawo. Verse 21. Ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami nguwe, ukuba nabo babe kuthina ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Asigoqe sikhuleke, isikhathi siyasishaya. Baba, egameni likaJesu siyabonga. Udumo lonke lungolwakho lukufanele. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga ngale nkonzo yobunye. Ngiyacela Nkosi ube kanye nathi sikulo lolu suku lomkhosi. Qinisa kube yilona loyo oxekhelwa amadolo, qinisa kube yilona loyo Nkosi ngiyacela. Qalekisa ukugula, qalekisa isiyezi, qalekisa izifo, qalekisa indlala ngegama likaJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Ngiyacela Nkosi abantwana bakho bahlale emkhulekweni, sikhuleke siwuqede u10 days. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Babunzi bantu uyavalelisa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi.